Awu malamlela lamula malamlela kusele nje indlela siyamgeza namhlanje samhlambulula sicela sona kabusha kwendlela efanele kwendlela oyilungileyo kwendlela yaphakade sicela kukhanye beqosa ibele kuyovuleka inhlanhla kuyokwenzeka imangaliso uyoba nemali. Sanibona nonke bathandi bohlelo laka1KZN TV umelaphi wendabuko uProfessor Mnguni umthandi wabantu indoda engazalwanga indoda wathi sikhona. Ngiyabingelela kakhulu kuphinda kuphi la nibona khona lolu hlelo silapha ngendabuko. Namhlanje ngizokhuluma ngendaba enkulu ethinta nje ukwebuza kwenyoka nokuchotshozwa kweqanda okungukuthi lezi ilwane ezimbili uma kuzoba khona inkukhu entsha iqanda leli lisuke lifukamele bese unina uyachoboza kusala amagobolondo eqanda kodwa itshwele liphuma liphila bese kuzoba ukuthi inyoka mayisihamba isikhathi eside iyabuye ibuze kuphuma umzimba omdala umzimba omusha omdala uphume bese kuthi omusha ube wona ozawuphila ubone ngomebuzo ke abaziyo ke sisibone ngesikhumbe simhlophe esiyinyonga esiphelele. Ngizothi ke thina njengabelaphi sicela kakhulu ekutheni umuntu uyageza unebhadi kumele ugezwe wabulala umuntu kumele ugezwe waphunyelwe isisi kumele ugezwe wabethi isilwane kumele ugeze unethunzi elibi kumele ugeze awunayo inhlanhla kumele ugeze. Lokho sikwenziswa yini na ingoba thina asinaso isikhumba esikwazi ukuxebuka. 2 asikwazi futhi ukuthi impilo yethu ibuyele emuva eyethu impilo iyaqhubeka so isikhumba sinye kodwa umoya osuke ubambe lesi sikhumba siyakwazi ukuthi ugeze ngani ngemithi njengokuthi uma umuntu kuthiwa uzogezela ukuthi unethunzi wabulala umuntu noma unethunzi beboshiwe sekuthathwa inyongo yenkukhu izofakwa la elokhuzeni ekugezeni kwakhe ageze nenyongo yenkukhu bese kuyabaleka lelo thunzi lelo. Ukugeza kwabantu ke kuningi abantu abageza ngento eziningi ezahlukahlukene kodwa ngiyafisa namhlanje ukusho ukuthi indlela yokugeza umuntu la ekhaya kwaMnguni kwamthandi wabantu ayifani nezinye inyanga. Thina siyakwazi masigeza sivusa imimoya sivusa amadlozi sivusa abantu abadala hayi imoya obungoma cha imoya ekubhekile yakini nemoya yenhlanhla nemoya yemvelo bese siyakwakho ukuthi uzalwe kabusha sikwakho ukuthi yonke into ebikuwe noma ngabe kuthiwa yini noma kuthiwa umuntu wakhuluma igama wakuvala ukuthi ungaqashwa wakuvala ukuthi ungaganwa wakuvala ukuthi ungagani wathi uyohlupheka uzufe wakubophela izinto ezelimi uma sugezwe ngalendlela thina esigeza ngayo umuntu sivusa isisekele sithi umuntu ogeziwe akaphinda ngcono ngoba uthe hamba ebesingethwe uthinga lenkosazana okuyilona lona lokwazi ukuthi lumgade umoya oza kuye bese uyachitheka bese kuvuka imvelo bese kuvuka amadlozi kuvuke abantu abadala sebalala beyilo lo uphumelele ekhakini wakuthiwa ngabe wawuvaliwe ukuthi uzuluke bese uyaphuka ungaphambili uhambe phambili uphumelele ngendlela thina la ekhaya kamthandi wabantu esigeza ngayo. Ungathi wena isikholwa ibishintshe ibe ukwelapha ngendabuko ibishintshe ibe isilungu ngoba senzela ukuthi into esuke kuwe iphume iphele ingasondeli bamba kubona sike samaqanda makhosi oyedwa thatha sike ngamaqanda sike samaqanda na bona la kusile madoda kusile mfutho omkhomo kusile mapho kungaye emzini wamadoda kusile mbethe namsela kaSathane kunjalo madoda kunjalo bokho kunjalo bomkhulu asaphuhluza amaqanda nobisi awasondela amaqanda nobisi ubani sibo kusile madoda amakhulu kusile bogogo kusile ishintshana zomoya sizocela kube kuhle akube kuhle njalo akukhanye kuvuleke akube buchosi ibele yonke manje imoya emibi seyichitha seyivala khotha lapho kehla ukhulume konke ongakufuni akuphume emzimbeni wakho uyageza ufuna ukuzama kabusha
Awu lamula malamlela. Lamula malamlela. Awu malamlela. Lamula malamlela. Kusele ndothindela siyamtheza namhlanje samhlambulula sicela zona kabusha. Kwendlela efanele kwendlela oyilungileyo kwendlela yaphakade. Sicela kukhanye bekhosi kubele. Kuyovuleka inhlanhla, kuyokwenzeka imangaliso, kuyoba nemali. Kuyophumelela konke akwenzayo. Kuyoba kuhle. Kuyakhanya. Kube indlela efanele. Kube indlela elungileyo, kube indlela ekuyiyona yona. Siyaphulekela ke bogogo omkhulu, siyaphulela amakhosi amakhulu. Izala kabusha ke namhlanje le ndoda. Izala kabusha iyagezeka, kuyabaleka yonke imoya emibi. Ayabaleka bonke amabhadi. Ayabaleka wonke amashwa, uyagezeka. Siyakhulekela bogogo, siyakhulekela bomkhulu. Akagezeka igama lakhe libe lihle. Kube indlela efanelekile, kube indlela ekuyiyona yona. Busana ubisi. Ubuso kuphela. Yakho ya. Right. Sesiya ngalena ke. Uhamba wesilisa ozofika kulekelele akubhixise wonke umzimba. Uzala kabusha wonke umzimba. Uqeda lapho usuya lokhuzana, uzokuthela ngobisi bese uthi ukoma nje kancane. Bese yakugeza. Usuyageza. Uyakhuluma yonke into. Ngisho ngabe yini ufuna ukuthi mawuqeda ukugeza uzophila ube nenhlanhla ube nemali kwathi ungenamali kwathi ungena business ube nebhizinisi yonke into ozoyifuna leliqanda leliphethwe ubusha kuwe lolu bisi liphethe ubuntwana njengoba kuntontwe idlozi lalivaliwe wawufungela umuntu namhlanje uzothi mawugeza bese kuyasala ngale lamakhandlela asho amele wena manje lamakhandlela ayimimoya ekumele emihle ukuthi makuphuma ilanga njengoba likhanya ilanga linjena ziqhakaza izinto zakho ngeke uphinde lolu suku namhlanje ukhohlwe ngoba lona suku okuyohlukana kuwe umhlaba omusha nomhlaba omdala. Nakho-ke ngicela ukugcizelela uProfessor Mnguni umelaphi wendabuko utholakala emawodi eNanda mawuza kwababo Mnguni ugibela imoto eThekwini edolobheni uyokwehla emaromini esitobhini noma uthi uqhamuka eStenga noma uqhamuka eMaritzburg la oqhamuka khona mawugibele nje itaxi iyakuthatha iyokubeka esitobhini emaromini bese uyanyuka. Ngiyacela ukusho ukuthi njengoba ngumthando wabantu nginithanda nonke niyangidinga kuyenzeka ushaye ungabanjwa hayi ngoba mhlawumbe ungathandwa kodwa sisuke sebhizi nangokunye. Ngiyacela ukuthi hlaba imoto yakho uze emawodi eNanda esitobhini emaromini unyuke ngomgwaqo wakho ka left uyoze ubone umuzi wababa Mnguni nombani uthi nje ngiyakababa Mnguni bazokukhombisa ungakhathazeki ungapheli amandla sihlezi sikhona ekhaya kodwa isonto lokuqala enyangeni asibibikho ekhaya. Ngicela ukuchaza lombukeli ukuthi ngomhla ka1 nangomhla ka2 ngisuke ngingekho nesitalo eThekwini ngisuke ngise-Witbank eMalahleni eTasbeck Park ila ngisuke ngisebenzela khona njalo ngomhla ka1 kuya kumhla ka2 njalo eqaleni kwenyanga bese sithi 3 4 5 ngisuke ngiseGoli eMidlands ezone 5 ilapho ngisuke ngikhona ke ezone 5 eMidlands ungigama lomgwaqo iNkosi Street 286 ungakhathazeki igama lomgwaqo uNkosi Street 286. Ngiyacela ukuthi abase Cape Town abantwana bonke base Cape Town zikhona inamba la eyibhaliwe ukuthi Cape Town engicela niyifonele uma nidinga ukungibona
sizokwenza uhlelo lokuthi ke nibhuke lapho nikethi ukubhuka lapho nizongibona angikwazi ukusuka la ngiye Cape Town ngenxa yoba busy ngihambe labantu abathathu ngihambe labantu abawu10 ngicela ukuthi nayi nabe ibhaliwe Cape Town ufonela khona uyabhuka uzothola idate lapho ukuthi idate yase Cape Town ingomhla kabani ubhuke qede lapho sizokubona sizokusiza ningabami nonke inombolo zami nazi ziyatholakala inkosi ke inibusise ningakhohlwa next weekend ngizobe ngikhona ngiphethe olunye futhi uhlelo oluze kuwenqo oluzokusiza inkosi kubusise ningalibali okungenzeki kubantu kodwa komnguni kuyenzeka kanti ungangibamba lapha ku YouTube channel uthi Dr Mnguni uzomthola ungangibamba futhi ngeSunday njalo uma ufisa ukuzokhonza nami esigisi kwaZungu ila ngikhonzisa khona njalo ngamasonto inkosi inibusise amen